Dlamini, kubhizi phuma ngespeed. Phezu kwesipani uhamba kanjani? Right. Khali ingane zisunemali. Ngize ngabantwana betshela umbali. Hey, umayo. Ubani umbali? Yento manje nasanda kufika iqashe lapha kanti Dlamini, ubani umbali? Hayi wishi phambili. Wishi phambili. Hayi Dlamini, i-challenge le ya TikTok. Mahewu, nosibulalisa mani ngala challenge akho abhedayo. Ngiyayibona i-challenge le ka TikTok. Ubani lo mbali oqashe kaNdendo? Uhlanganiseni naye? Hayibo mama. Uyasho nje umahewu ukuthi uTikTok lo bewenza kuyona ngempela. Kodwa baba indlela okusho ngayo ngathi une-interest. Kanti baba ubani lo mbali? Hayi, iwishi. Hayibo. uDlamini beshaya ishot. 2024 awuvali. Wishi phambili. Wesifana hamba kanjani? Wishi. Dlamini ngakho usufaka ama-shot. Ukhindela mbali. Wazwangiyala umahewu ne-TikTok. Dlamini phuma toilet. Ngiyazi awuphisiwe. Phuma ngifuna ukukhuluma nawe. Oh, kwazi wena manje mangiphisile mangaphisile. Usuyise Kristo lomdidi wami wena.